ngiyakutesta yini uzongithetha i-positive. Ngabe kwakungekho i-action essay, ngabe lokho akwenzekanga, ngabe kubanga khona i-DA, ngabe ngizange simazi sibuye athola ubugebengu lo babenzile esiphoyiseni. Ngoba uma eqashwe esiphoyiseni kwabuzwa ukuthi ithini experience yakho, wayikhomba eGauteng wathi ngibuya ngapha eGauteng, wangasho ukuthi bekuyokutshontsha experience yakhe. Yakhumbula ngithi simtholile umfowethu kaJulius laphaya umkhwanazi, niyabona umkhwanazi usiphethe la ekuruleni waqashwa uMcBride. Niyamkhumbula uMcBride? Ufuna ukuthumela lento. Waqashwa uMcBride owashayisa ngemoto edakiwe, wangaboshwa laphela ikhaya. Kunabantu abenza ama-accident, what we call an accident is